Siletha kuwe inhliziyo zethu ezophukile. Nkosi, Nkosi, siletha kuwe konke okusehlulayo. Nkosi, Nkosi, siyakhuleka egameni elinamandla. Asinalo elinye ithemba ngaphandle kwakho Jehova. Asinalo elinye ithemba phandle kwakho Jehova, kuwe wedwa okwazi ukulungisa zonke izimo endleleni ngemndeni yethu. Sathemba wena, oh. Nangesizwe sethu sethemba wena. Siyangicela ukunibingelela, sanibonani. Ngiyabonga bafowethu kakhulu. Thank you so so much. Bengithi ngivele nje nginazise, nginibonise ukuthi hayi khona bafowethu, ngiyaphila, uNkulunkulu muhle njalo. Ngiyabonga nje kakhulu. Okuyikona okwenza ukuthi ngenze nje le live emfishane, izoba mfishane nje kakhulu. Ngizoba nesikhathi mangabe sengi emotionally prepared nami ukukhuluma ke kabanzi. Mhlambe kusukela ngonyaka odlule waphela, le ndlela ibe yinde kakhulu kusukela ngesikhathi ngixoshwa emsakazweni. Ngiyazi ukuthi angaze ngize ngibe nanesikhathi sokusho nje nosokuchaza ukuthi kwenzakalani kahle kahle. Abaningi ngiyazi ukuthi basuke beyithola nje beyikha lapha basuke beyithole khona, benganakho ngempela ukuqonda nokuthi baqiniseke ukuthi kwenzakalani kahle kahle. Kodwa ngicela ukuyibongela kakhulu kunina, ngihambile lolu hambo kusukela ngonyaka odlule kuze kuba manje njengoba lufika lapho lukhona njengamanje. Kodwa engikubonga kakhulu kinina, bengazi usocial media ukuthi unamandla okumphilisa umuntu noma ukumbulala umuntu. Kodwa kulesi sikhathi engikubonga kakhulu kinina ukuthi ninginikeze amandla, ninginikeze nethemba, ningikhulekele, nikhathazeke ngesimo sami engilokhu ngibe kuso nje kuwona wonke lonyaka kuze kuba manje. Ngiyacela uNkulunkulu anibusise kakhulu ukuthi nje nikwazi ukushiya imicabango yezinto zenu, izimo zenu enibhekene nazo nani, kodwa nizobhekana nesami isimo. Kwangathi uNkulunkulu ngesikhathi nina nibhekene nesami isimo, uNkulunkulu angabhekezenu ukuthi ngesikhathi nina nikhulekela impendulo yesami isimo, uNkulunkulu aphendule ezeni izimo, noma ngabe hlobo luni lwesimo okade usikhulekela, kade usithandazela isikhathi eside. uNkulunkulu kulesi sikhathi kungathi ngaba isikhathi lapha uphendula khona umkhuleko wakho. Ngiyabonga nje kinina kakhulu bafowethu nodadewethu. uNkulunkulu abe nani, anivikele kukho konke. Ngibonile emva kwesikhathi eside kade ngicabanga ukuthi I'm just alone in this journey. Kodwa nakhombisa ukuthi benilokhu nikhona ninami njalo kusukela kule post engiyenze emasontweni adlule. Ngikubonile ukusekelwa yinina kusukela izolo, suku lonke lwayizolo. Amehlo ami belokho egcwele inyembezi, ucabanga ukuthi awu Nkosi, kanti bakhona abantu abasangikhumbula nami. Ngithi nje kinina bafowethu nodadewethu, uThixo anisikelele, animise, anikhumbule kukho konke. Ngizoba nesikhathi. Ngiyabonga kakhulu nama invitations akhona aqhamuka kubantu abaningi abanama podcast. Nizokuzwa nje okuningi, kanti futhi ngizoba futhi live lapha ngiyobe nginikeza khona nje mhlambe ke inkulumo evulelekile. Kodwa futhi kulesi sikhathi uyabona ukuthi ukuhlakanipha kwakho wena uwedwa kwanele, uyabadinga abanye abantu. Hlakanipha kwenu ninginikeze kona kakhulu kuma comments enu, uma ngabe umuntu efunda lapha ya ama inboxes enisithumelela wona, abanye abakwazi ukufinyelela kithina nangeyincingo, siyabonga nje kakhulu nezeluleko zenu. Siyathembisa futhi ukuthi siyaqinisekisa futhi ukuthi le company esayiqala ngoba sasinombono ocacile, lowo mbono namanje siyakunikeza isiqiniseko sokuthi usazoqhubeka futhi ke ngokusekelwa yinina nangolwazi nezeluleko esenisinikeze zona. Impela sesiyazi ukuthi ayiyi emuva, iya phambili. Ngiyabonga kakhulu ngani zakwethu, uNkulunkulu nje aze angibusisele nina. Bengizele lokho nje kwanamhlanje. Imikhuleko yenu ngibonile ingiqinisa, iqinisa nanomndeni wami, kakhulukazi uma okuyena o experience ubuhlungu kulempela sonto esiphuma kuyona. Angeke ke ngihande kabanzi kulokho ngoba ngichazile ukuthi okwami namhlanje nje bengithi ngivele kunina ukuze nazi ukuthi hayi, khona futhi ke nangemkhuleko yenu ngiyazizwa nje nami ukuthi hayi, ngiqinile ukuthi I can face anything. Kuba khona kwenu, imiyalezo yenu, awu bafowethu, angazi ukuthi ngizothini kwalolu suku lwanamhlanje. Ngithi nje uNkulunkulu makanibusise uze wazi enhliziyweni yakho ukuthi kukona konke ke wakukhulekela empilweni yakho, ukhulekela mina kufika esikhathini lapho bekade ngudinga kakhulu umkhuleko wakho, kusekelwa wuwe nganoma yiphi indlela. Kufika esikhathini lapho bengikudinga khona kakhulu kusekelwa nguwe. Ngifundile namhlanje ukuthi indeed singaba kaNkuluNkulu. Nginibonile namhlanje izwi likaNkuluNkulu elithi yena wenza amasu ukuthi loyo ngumlahlwe emhlabeni angabe ngumlahlwa kuye. Mina ngilibonile liphila kumina, liwubufakazi obucacileyo. Ngambona uNkulunkulu ekwenza kimi ukuthi loyo ngumlahlwa emhlabeni kodwa angabi ngumlahlwa kuNkulunkulu. uNkulunkulu ke akayena uNkulunkulu ngaphandle kwabantu bakhe. UbuNkulunkulu bukaNkulunkulu bubonakala through abantu bakhe. Nenze ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu babonakala kimi, babonakala nakubantu abazaziyo izimo zami engidlule kuzo nje kuze kuba namhlanje. Ngiyabonga kakhulu bafowethu, uNkulunkulu anisikelele, abe nani. Ngiyanithembisa ngizobuya sizokhuluma nani, sizoxoxa nani. Ngiyabonga, thank you so much. May the good Lord richly bless each and every one of you. Thank you so much. Ngemishado yabantu.